okwamanje ngisabingelela ngizocela ukuxolisa kakhulu bafowethu sibe nenkinga nje encane mayelana nestage kodwa ngoba kuyasebenzeka umsindo right sizoncenga khona kunjalo abantu engihamba nabo ukhona umphathi wami lapha umfowethu Sibiya inkosi Ijonge'Lihle akhona ama-WS sizosebenza nazo baningi nje abaculi abanye abasendleleni ngizocela ukuthi sibekezelelane bafowethu ukuze into yethu ibe yinhle ngisazobuya ngisazothi kodwa ngiyabonga kakhulu awuqhubeke ukucina. Ngiyawashela ayangiphiwa amantombazane ngiyawashela ayangiphiwa amantombazane sanibona ngani zakwethu ni right nginibingelela wonke umhlaba naphashiya kwelwandle ngiyanibingelela uThabani Ndwandwe wakwaNongoma lo Thabani muzika isendwandwe emashini kwaNongoma ngichazela nje bafethu ukuthi wayisila sisendaweni yaseThembisa ehostela estuka Flatin lapho khona Ijong'elihle ethula khona umsebenzi walo omusha ka2020 bekunzima ukuthi lo msebenzi lukhiphe ngesimo se-COVID-19 esibhekene naso kodwa ke namhlanje uzokwethula yona le CD yakhe ya2020 igwinya nojeqe isihloko sealbum leso sisemafletini ke njengamanje ngila emontweni ngaphakathi ngimfihlileni Ijong'elihle la abafowethu abaningi abazobe bedlala kulo msebenzi weJong'elihle simele imfezi emnyama simele omroza simele omdumazi nabanye kuzobe konakele kakhulu ngicela nje bafethu ukuthi nisiphe indlebe nisipha amehlo kunento esiza nayo lapha sanibona bafowethu igama uvuswa kaNkwanyana isibongo ngimelana nendoda uSibusiso umfana inkosi yamagidangoma eJong'elihle abatshele lapho Sibusiso ukuthi sizwe ngani la namhlanje angibingelele nguSibusiso usoka le ntombi akafakato osuka le ezansi ematatela njengoba sila namhlanje size ngokuzovala unyaka neJong'elihle sibuye silontshe iCD leJong'elihle eqeda kuphuma kulonyaka u2020 isihloko sithi ugwinya nojeqe hayi nani niyalazi udaba ukuthi iJong'elihle uyikhuphi nje into ebheke esayidini hayi ikhiphe kanje le mfowethu kwenzakalani la yini le enzakala sichazele mfowethu
Namhlanje umcimbi omkhulu wokuvala weJong'elihle lapho engihamba khona nabalandeli bami. Njengoba nibona nje umcimbi usaqala njengamanje. Ngicela ukuthi bonke abantu bephelele ngobuningi babo namhlanje. Sila eThembisa estuka Flatin akhona. Umcimbi uyaqhubeka njengamanje. Ngiyabonga kakhulu. Ngicela ukuthi wonke umuntu asondele njengamanje. Umcimbi uyaqala. Ngibonge futhi ukuthi abantu bayiphethe kahle, kumnandi kakhulu. Lana soshaya ingoma esibizwe Ijong'elihle. Lithi ayisize soshaya. Hayi ngokubona kwami. Yonke into right mfowethu. Ayihlanga. Ngicela ningiyele, mina ngisule ngaye. Mfowethu siyabonga ukuthi nifike namhlanje. Ngicela usitshele ukuthi ubani igama, uqhamukaphi, uzowenzani la namhlanje. Mfowethu ngicela ukubingelela nje nami. Igama lami uMthobisi wakwaNhlabathi endaweni yasoPhongola isigodi. La kuphuma khona ipin code. Into esilethe la sithe masibona ukuthi umfowethu uJong'elihle uhlela umcimbi njengalo owamaciko maskandi. Sase sithi nathi ake size sizoyibandakanya nawo ngoba siyayithanda imicimbi ethuthukisa amaciko akithi. Yinto esilethela. Yini ongasithembisa ukuthi soyibona la namhlanje maningene estage nepin code? Into nje ephethwe upin code kamaskandi, ingoma enezigi, akunanhlamba, akuthukwa umuntu, akuxejwa umuntu. Into esigabe ngayo ingoma nje enezigi kuphela. Ingoma nje. Hayi siyabonga mfowethu. Asithembe ukuthi sonibona nishikisha intuthu la estage. Bonke kakhulu. Mfowethu sikuzele la ukuzojabulisa abantu nje kuphela, akukho okunye. Hayi nange phela sijabule kanjalo. Hayi siyabonga mfowethu. Yeke ngize ngimlahle umama wabantaba. Noma ngathuma yeke ngize ngimlahle umama wabantaba. Noma ngathuma kanjani yeke ngize ngimlahle umama wabantaba. Noma ngathuma yeke ngize ngimlahle umama wabantaba. Nasoya kona ukutela mama. Nasoya kona ukutela mama. Noma ngathuma ngeke ngize ngimlahle umama wabantaba. Ngibingelelayo bafethu umkhuthazo abenza kahle umfana waseCholocho eZimbabwe lapho engiqhamuka khona. Kusho ukuthi ngilapha nje ukuzoyethula isidi lami elaqala elesihloko esithi siqhathiwe jivi. Bengicela kakhulu bafethu isupport ukuthi ningisupporte. Sikalokho nje umfana wasashika nje emculweni kamaskandi. Kodwa nje kuyinto engiyithanda kakhulu futhi engiyithanda nayo kakhulu. Ekusho ukuthi ngaziwe kakhulu ngetrack yokuqala ethi ngingangezwe. Iye itrack engifike ngayo kakhulu ebantwini abantu abayizwe kakhulu. Kwase kulandela ke manje le CD ethi ngiqhathiwe jivi. Ekusho ukuthi umaskandi nje into ekhulisa egazini kimi engikhule ngiyilandela kakhulu. Kwase ukuthi ngokuhamba kwesikhathi
nangokuhlangana nabantu abaculayo baze bafike ukuthi ngifike emndimeni kaMaskandi. Okusho ukuthi umuntu engisebenzana naye kakhulu ngisebenzana neJong'elihle umfakazulu kwaNongoma nguye engisebenzana naye kakhulu kuma-backings lasezigingweni nendoda ehlangose kakhulu kodwa ngisafisa nje ukusebenza nabaculi abaningi kakhulu engomeni ku-CD yami abantu bengakhalela abaculi abafana ngomlando wetshitshi engisebenzana naye uMshendezo ngisebenzana naye Ijong'elihle ngifeaturishile enesihloko esiqhathiwe jiki ya yileyo i-CD yami yokuqala hamba namagita ngoma usiki ngizoshaya ingoma okusho ukuthi umuntu engimthanda kakhulu engimfeze kakhulu nje noma ngihamba kuphi nje akaswelakali nje egadini uyazi nje uma ngathi egiwe yagiwe hayi ngiyabonga mfethu ngicela lingiqalisele kumama wabantu abami ngicela lingiqalisele kumama wabantu abami ngithathela izintombi zetholo ngithathela izintombi zetholo athi ngikhuluma ngilapho ngalapho ke mnazana samathi ngikhuluma ngikhale ngiphica ngempilo ngibhalisa kanjalo inkosi bese nje sigcwalisa ukuthi ngikhuluma kakhulu mina ngathi ngaphuza utshwala bokufulela yamkhumbula umfazi omnyama bahamba ngamasokisi
Bafowethu njengoba nibona ukuthi manje umcimbi wonke uhambe kahle yize siphazamiswe imvula umcimbi bosasemnani kakhulu yize ke imvula iye yasiphazamisa kodwa ngisho nje ngithi konke kuhambe kahle asibonge abafikile sibonge futhi nalabo abengabe bakhona bangaphumelela ngesimo esithize kodwa nje asibonge ukuthi ni support iqhawe niqhubeke nithenga umculo wamaskandi oyi-original ngiyabonga bafowethu. Angibingelele bafowethu ngokhulu kuyithoba lami igama nguTupopo maze kuTupopo ngathenga usheleni ngiwaphungula isibongo. Namhlanje besihlangene lapha eStuka sibizwe yile Ijong'elihle lapha lidabuka phansi kwaNongoma lapha ebukhosini lapha madoda lapha emzini omkhulu. Siyabonga kakhulu ngosinika leli ithuba. Umcimbi uhambe kahle ke namaciko ayiphatha kahle bekhona nje amaciko amaningi khona lapha emisele ngempela ukuthi ezodlala ezobonisa abantu kuyindawo entsha nokho kulena bese kule ndawo yaseStuka lapha eMaflatin lapha eThembisa seThembisa la sikhona bekumnandi ngendlela eyisimanga. Siyabonga kakhulu abantu baseStuka ugcelela okuhle lomuntu ke kule ndawo khona amabhaca khona amaXhosa khona amahlubi khona amaZulu bekhona abantu baseZimbabwe abantu baseMozambique bekumnandi ngendlela eyisimanga abantu basibonisela ukuthi ke bayothanda kakhulu umculo kule ndawo nangelilanga siyobuya sibabonisa ukuthi ngempela ke amaciko akithi aphethene. Siyabonga kakhulu bafowethu nokuyiphatha kahle nje kwabantu bakule ndawo siqala nanokuza iqala nje nakulonda nale ndawo ukuthi ibe nalomcimbi onjengalona. Cha siyabonga kakhulu bawethu siyabonga uNkulunkulu anibusise. Angiphinde ngibingelele bafowethu umcimbi ususemaphethelweni njengamanje ngijabulile kakhulu ukuthi umcimbi wami ube impumelelo abantu bayiphatha kahle ngendlela okugcwala ngakhona nami ngimangele ngoba zikhona ezinye indawo enemicimbi kodwa abantu abaningi bakhetha ukuthi beze ngapha nale ndawo bekuyindawo oqala kuba nomcimbi kuyo ngami kodwa kugcwale kwaze kweqa kwasolakala ngisho indawo yokuma nendawo yokubaka imoto. Ngiyabonga kakhulu naseyindulini zami ebeyidlela yonke into
ngibonge nabanikazi bomcimbi abebehleli sound so nabo MC nje bonke ngasho ukuthi ngiyabonga kakhulu engathi yonke into iqhubeke ihambe njengoba ungizwa nje phela ngifika amasokisi iwelo kathi ngoma yami wena kathi ngoma yami wena kathi ngoma yami wena kathi ngoma yami awubone ngane awubone